Usuku umhla ka-14 kuNovemba onyakeni ka-2025 ngenibingelele. Ake sinethulele izindaba ezithe zaba nohlonze eqenjini i-IFP. Umengameli weqembu le-IFP uphinda abe ngungqongqoshe wakwaKokta umhlonishwa Velenkosini Hlabisa uchaze umasipala njengenjini yokuhlinzekwa kwezidingo zabantu nomxhumanisi womphakathi nohulumeni. Umhlonishwa uBulawayo ubekhuluma emhlanganweni wezinsuku ezimbili wakwaKokta wokuqhamuka namasu okuthuthukisa ukuhlinzeka kwezidingo zomphakathi ngaphansi kwesiqubulo esithi Every Municipality Must Work. Umhlonishwa uHlabisa uthi uma umasipala besebenza ngokuzimisela nezimpilo zabantu ziba ngcono. It's appreciated to make South Africa work. If local government can work, South Africa will work. A national government can work, 9 provinces can work, but if 257 municipalities are not working, South Africa will be dysfunctional as a country. Usihlalo we-IFP eKZN ophinda bengundunankulu wesifundazwe umhlonishwa Thami Ntuli uhola umhlangano womkhandlu i-Provincial Council on AIDS okuhloswe ngawo ukuqinisekisa ukuthi abantu bakulesifundazwe bagcina bengasenalo igciwane lesandulela ngculazi. Ekhuluma kulomhlangano uMphemba uthe lo mkhankaso owaziwa ngokuthi yi-Close the Gap uhlose ngawo ukuthi kuthungathwe abantu abangu-1.1 million kuzwelonke abahlolwa kwatholakala ukuthi banaleli gciwane kodwa kumanje abayithathi imishanguzo yokuthithibalisa leli gciwane kanti uhulumeni ufuna ukubabuyisela bathatha amaphilisi. Lokhu kumele iqembu le-IFP uphinda abe yiphini kaNgqongqoshe zokuthutha umhlonishwa Mkhuleko Hlengwa ujoyina umkhankaso ka-Operation Vala Zonke eNgwavuma. Lolu hlelo olwethulwe ngo-August onyaka ka-2022 kuhloswe ngalo ukuvala imigodi emgwaqeni okanye ama-potholes kulungiswe nengqalazinda. The road we are at is one of the important major arteries within this district, which links up with the 2 countries, Mozambique and Eswatini, and as part of the tourism and interventions. The potholes response continues to be an apex priority. The app is up and running as we fill potholes. People continue to report, and we continue fixing roads as part of the road safety intervention. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo eKZN umhlonishwa umfundisi Musa Zondi uhambele endumeni beyohambisa izinhlelo zikahulumeni emphakathini. Umnyango ubuyofundisa umphakathi ngezinhlelo nosizo olutholakala kuwo okubala kulo uxhaso lwezimali okuhloswe ngakho ukufukula umnotho kuthuthukiswe ezokuvakasha kuphinde kongiwe nemvelo eKZN. Ake sibheke ukuthi kwenzekani komasipala abaholwa yiqembu le-IFP. Osomabhizinisi abangu-91 abangaphansi kamasipala umlalazi oholwa iqembu le-IFP ngaphansi kukameya umhlonishwa oQueen Xulu bahlomule ngezinsiza kusebenza ezizolekelela amabhizinisi abo. Bahlomule ngaphansi kohlelo lomnyango i-Small Business Development oholwa ngungqongqoshe uStella Ndabeni olwaziwa ngele-Informal and Micro Enterprise Business Development Program ubambisene nomasipala umlalazi kanjalo noSita. Kanti-ke njengoba iqembu le-IFP lingelele ukhetho lokuchibiyela eMandeni sithi lesi isikhathi soshintsho eMandeni asisungumeni siyovota okhethweni lokuchibiyela ku-Ward 17 eMandeni ngomhla ka-26 kuNovemba. Votela uNondumiso Shandu ukuze uthole izidingo nqangi nekusasa eliqhakazile. Nazi izinto engithembisa ukunenzela zona uma ngabe seningivotela. Ukulwisana nobugebengu, ukulungisa izinkinga zokucisha kukagesi, ukwakhiwa kwehholo lomphakathi, ukulungiswa kwemigwaqo engenele emakhaya, ukwakhiwa kwamathoyilethe kwabangenawo. Sizolelwa ukususwa kwabantu bokufika abangenamvume emafemini, ukwakhiwa kwe-library. Uma kuvela amathuba omsebenzi azothathwa alethwe kubantu. Sengiphetha konke sekumngomumo mayelana namalungiselelo okusingatha imidlalo ye-2025 Prince Mangosuthu Buthelezi Legacy Cup.
Le midlalo izodlalelwa enkundleni yezemidlalo iPrince Mangosuthu Regional Stadium Olundi ngesonto mhla ka-16 Novemba. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.